Ngizothinta udaba olubucayi futhi namhlanje ngokwasesigodlweni ngokwasemhlabeni ngizobeka amaqiniso. Uma kuukuthi ke ulomuntu ongazwani neqiniso emhlabeni ngeke ngikwazi ukukusiza. Kodwa khona lezi zinto abantu abaye babuze bathi uma kunama challenges ngabe kwenzekeni ezweni lakamoya bese kwenzakalani ezweni lasemhlabeni. Shuthi lento imbili khona impi ekuba yimpi yakamoya mase kuba yimpi ekuba yimpi yasemhlabeni. So mina ke la ngizochaza kodwa udaba engizolichaza udaba oluthinta uMamkhize uShoni ke loyo mase kuba uSARS abaqoqi bentela ke lapha mase kuzoba iRoyal AM iFootball Club ke leyo. Kahle kahle nje singasho ukuthi namhlanje kuyanyiwa. Sengenzela ke uma kuukuthi khona umuntu obefisa ukwazi ukuthi ngabe kwenzakalani ngoba kuyabonakala ukuthi kunesiphithiphithi esikhona. Kubonakalile futhi uSARS nethimba bevakashela lapha emzini kaMamkhize olapha eLalusha. Kwabonakala futhi iqembu iFootball Club iRoyal AM ingadlali kumele idlale. Kwabonakala futhi izinto ezahlukahlukene. So ngila angiyicaciseke le njengoba ngizokhuluma la angiyisoli futhi angixolisi ukuthi ngizokhuluma futhi ayikho inyoni engangivimba. Funa kube clear lokho kuze ngalokho khona abantu abathi awukodwa my king wathinta udaba olunzima kanje fokofo. Ayikho inyoni engangivimba ngoba ngifuna ipublic, ngifuna abantu, ngifuna icommunity ibe nesiqiniseko ukuthi kwenzakalani ngoba lezi zinto ezibhalwayo omana la babuye bakhuluma into abahletshelwe umuntu onomona ofuna ibekwe ngendlela yakhe. Mina ngizoyibeka imeke. Ngiyacela ke nawe lapha ekhaya uma ngabe unomuntu wakho nithandana nilobolene nishadile ngicela ningawu-involve umsindo kwi-relationship yenu. Ningaku-involve ukungathembani kwi-relationship yenu. Why ngisho njalo? Ingoba ngithema ngidonsa le ndaba ngokamoya ngayibona ukuthi isukaphi. Isuka kumuntu thizeni obesondelene bethembana noMamkhize kakhulu.